Ya bafowethu, namhlanje irecipe inyukile, imenu ishintshile. Ngidla uhlobo lwamagwinya oluphezulu okuthiwa umdidi. Angithi yabo. Ngiwadlisa okwengwenya idla umuntu. Anginake nokunaka. I-temperature iku-40 degrees Celsius. Mina ngidla umdidi wamagwinya.